Ezihamba phambili indaba namuhla izinyembezi zenjabulo Benikwa Izindlu Ehluhluwe. Senyukele kwabane kuhlaselwa umndeni empangeni. Owezokuhlaliswa kwabantu ukhala ngepolitiki engafanele. Nazi indaba ze-1KZNTV ifundele uphilano kaCibekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kunina bendlove namandla. Sanibonani. Undunankulu KwaZulu-Natal uSihlezi Kalala uthi ukuzama ukubuyisa isithunzi somuntu omnyama sebeqhamuke nohlelo lokwakhela izindlu imndeni entulawo nedonsa kanzima empilweni. Ukhuzeni usho kanjena kade edlulisela izindlu ezintathu ezihambisana nempahla yasendlini kwimndeni entulawo yasemzinene Ehluhluwe enyakatho nelikaMthaniya. Lezi zindlu ziyingxenye ezingama-30 ezonikelelwa kumasipala wesifunda uMkhanyakude kwayizi-250 ezizokwakhiwa. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihlezi Kalala uthi ukuzama ukubuyisa isithunzi somuntu ompisholo baqhuba uhlelo lokwakhela imndeni engathathi entweni izindlu ngokubambisana nomnyango wezokuhlaliswa kwabantu. UZikalala ukusho lokhu ngesikhathi eyonikezela ngezindlu ezintathu ebezinezimpahla zasendlini phakathi endaweni yasemzinene Ehluhluwe ngaphansi kwamasipala iBig 5 kanti izingama-30 izindlu ezonikelela umasipala waseMkhanyakude. Sikwenza lokhu ngoba kubalekile ukuvikela impilo zabantu bakithi. Uma sakha izindlu for abantu sizakha ngoba abantu bakithi bahlala ezindlini ezingekho esimeni esikahle, but futhi indlela nesimo abahlala kuso sibukela phansi isithunzi sabo. Njengamanje lezi zindlu ezisakhiwe zizoqinisekisa ukuthi abantu baphephile. Whether kunomoya or kunezulu abantu bahlale kahle umuntu anganethi esendlini. Umsebenzi wethu wanamuhla owokuthi si handover izindlu ezingu-300 lapha endaweni yaseMkhanyakude esizweni sakwaMdletshe. Sifisa ukubonga uMEC uSibiya ngomsebenzi omuhle wokusheshisa lentuthuko ukwakhiwa kwezindlu kulezi indawo. Lana sizokwakha izindlu ezingu-2500. Namuhla sihandova ezingu-300 ezoqala, but futhi siqalisa ukwakha omunye u-300 ozoba ingxenye yalo nyaka wemali ozayo. Ongomunye wabahlomulile ngokunikelelwa ngendlu ukhululiwe Khoza oneminyaka engama-59 wasemzinene kuWard 8 uvuke umunye wakhala ngesikhathi emukeliswa indlu entsha. Bonga kakhulu ubonelela ngendlu mina ngibonelele ngayo. Thola ukujabula okukhulu emoyeni wami ngoba ngangazi singase sifike lesikhathi. Enhlizweni yami ngoba ngahlala nje phansi ngahlala ngo-2015 kube kunzima ngoba kube kunenginasi isifiso kodwa amandla engekho. UThulani Dlamini uthi yena nonkosikazi wakhe nabazukulu bebesukuma bame ngezinyawo uma izulu lina ngoba indla bebehlala kuyibivuza. uDlamini uthi usiza bebebhekene nalo alichazeki. Kodwa besihlupheka sima ngenyawo noma lini izulu noma kunjani besingabantu yabahluphekayo. Ungifikisela inyembezi ukuhlupheka bese ngihlupheka isikhathi eside ngingayitholi indlu noma singayitholi indlu nonkosikazi nezingane nabazukulu. Kodwa namhlanje sengizolala endlini noma lini izulu noma kunjani. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele esehluhluwe. Umndeni wakaZuma esaphuza kwa-12 kwesakamthetho empangeni enyakatho KwaZulu-Natal ngaphansi komasipala kuMfolozi uthi usuphila ngokusaba njengoba ke uma ngabe kushona ilanga uphuma uyobhaca endaweni engaziwa umuntu ebese ubuye ekseni. Lokhu kuzemva ukuthi ke kuqotho kamalunga lomndeni amanadutshule yashona. Elinye ke ilungu lalomndeni ugogo bawinile Mkhize uthi okubi kakhulu ukuthi basaqhubeka nokuthola ingcinga ezibasabisayo kanti namaphoyisa ayabachitha athi mabazibonele. Uthi usathukile-ke namanje umndeni wakaZuma esaphuza kwesakamthetho kuWard 12 ngaphansi komasipala uMfolozi enyakatho nelikaMthaniya ngemuva kokuqothoka ngesibhamu kwamalunga alo mndeni. Kuba ukuthi ngolesithathu ledlule kwatheleka abantu abangaziwa kulomuzi befuna elinye ke ilungu lalomndeni lalingekho ngaleso sikhathi nokwathi kuma bengalitholi bavulela ngenhlamvu kulaba abanye kwashona babili. Kwadlula ke usuku olulodwa kwathi ngolesihlanu
baphinde babuya ke bavulela ngenhlamvu kwashona oyedwa ababili ke baphuthunyiswe esibhedlela nokuthe omunye ke wafike wedlula khona esibhedlela kanti omunye wabo ukusambula kwembesa ke kuyena esibhedlela. Lo mndeni uthuke usaqhubeka nokuthola izingcingo ezingaziwa ezibasabisayo. Lo mndeni uphinde waphoqeleka kuba lo mndeni njalo ntambama uyobhaca njengoba amaphoyisa awachitha ke athi ke awayocasha nje ezihlobeni. Afikile amaphoyisa alala kulokhu okokuqala nje beceliwe. Uthe ngaphambi kwezolo afike seyilandula. Athi lalani nasesihlahleni nangenazi isihlobo. Kuthi abantu bomthetho. Hawu safisa ukuthi ngcono uba sibonana nekhansela lethu noma nemeya yethu. Sitshele lento ukuthi kanti umsebenzi wabo umuphi. Oyedwa wathi omunye ngene endlini batshele wena ukuthi abaphume baye esitolweni zabo. Uthethe uyakhuluma lo owadela izolo ethi hawu ngeke nisasiza nesuku namhlanje ke phela ngoba kumnyama khona nabantu abadala sibadala thina asiyakwazi ukuhamba siye emakhaya. Wathi hayi akusekwethu lokho. Wezwa ke. Wathi akusekwethu lokho nanibeleza ingozi. Ngiphuma nini ihlobo lezaninazo nezanisiza. Niyolala khona. Ngemuva kokuthi kuzwakale lolu daba umeya kumasipala wasemfolozi uXolani Bhengu bese vakashela lo muzi ukubheka ukuthi ke yini angabalekelela ngayo njengoba bekungekho umuntu osebenzayo kuleli khaya kulabo abashonile yibo ke akade bephilisa kuleli khaya njengoba kuyibona ade bebamba amatoho. Siyazwelana kakhulu nomndeni wakwaZuma. Udaba sebelibikile ke kusho ukuthi imizimba ezongcwatshwa lana U4 uma uthi uyabheka la ekhaya akekho umuntu osebenzayo. Lokho kusho ukuthi ke kufanele kube khona ukulekeleleka okuthize. Sizozama ukuthi sibalekelele ekutheni bekwazi ukubuyisa imizimba ikwazi ukuthi ifihleke. Sibalekelele futhi njengoba imizimba U4 ukuthi sithole iTLB ezokwazi ukuthi ilekelele kumba izindlu zalaba abashile. uNgcolosi uthi ke kulihlazo ukuthi abantu bomthetho kungaba yibo abathi ke umndeni awuzibonele ekubeni ke umndeni ithemba ulibeke kubo njengabantu bomthetho ukuba ke kube yibona ababavikelayo. Ubese ethembisa ukuthi uzokhulumisana nomphathi station wamaphoyisa akwambonambi ukuze ke akwazi ukuthi ke akukhipha amaphoyisa azokwazi ukuqapha lo mndeni. Kuyadumaza ukuthi imsakazi la abantu bebeke khona ithemba labo lokugcina kwabezokuphepha abantu bakahulumeni kube yibona abakhombisa ukuthi abasakwazi ukuthi babavikele bethi abantu abashiya amakhandlela becisha amakhandlela bephume bolala egangeni angabe yibo ababavikelayo. Kodwa ke ngizokwenza njengamanje ngizosuka lana ngiye emaphoyiseni asembonambi kumphathi station ukuyocela ukuthi okungenani kuswela namhlanje kube khona ithimba elizozoqapha la ekhaya kuze kushaye usuku lomngcwabo ukuze ukwazi ukuthi kulungiseleke umngcwabo ngoba ukuze umngcwabo ulunge udinga ukuthi umndeni uhlangane ube ndawonye ukwazi ukwenza inhlelo. Lezi ke izindaba z1KZNTV mina nginguSamkeliswe Nqulunga ngibeka ngisesabhuza kwesakamthethwa. Ongqosho umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal uJomo Sibiya ugxeka ukusetshenziswa kwepolitiki uma ngabe kulethwa idingo zomphakathi. Sotobo kusho lokho ekhuluma nabahlali basemahostel esikhaleni enyakatho neLikamthaniya. Nalapho ethembiswe lo mphakathi ukuthi zonke inkinga ababhekene nazo emahostela ezihlanganisa ingqalasizinda yawo engekho esimeni amatayitela nokunye. Lo mnyango usoqalile ngenhlelo zokuthi ke kulungiswe ngokukhulu ukusheshsha. Ngemuva kwesikhathi ke eside abahlali basemahostela bengene imenge ezindawo abahlala kuzo okuhlanganisa ke izimo abaphila ngaphansi kwazo. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu ke oholwa uJomo Sibiya uhambele ke indawo yasesikhaleni nalapho ke beyoxoxisana nabahlali basemahostela amahostela ke angu7 ukuthi ke lezi zinkinga ezihlanganisa ukukhokhwa kwamarent inqalasizinda engekho esimeni njengoba ke enye yazo inethwa yemvula indaba yamatayitela nokunye zizolungiswa kanjani.
ukuthi akuyona iproject engenzeka wase kufaka uhlelo lama-CRUs la okwenzeka khona ama-hostela abama-family units la abantu abahlalayo khona bakwazi ukuthi bakhokhe i-rent esezingeni eliphansi kakhulu kodwa futhi uma bekhokha kufanele bazi ukuthi bakhokha malini kusetshenziswa ipolicy ekwazi ukuthi balekelele bakwazi nokuthi amanzi nogesi kukhokheleke ngoba ama-hostela ayuhlelo lethu manje lwe-rental stock la esenzela khona abantu ngoba abantu abahlala ema-hostela umuntu osuka kwenye indawo ozosebenza la empangeni noma eRichards Bay efuna nje indawo yokuhlala ezophinda ayibuyelele ekhaya so ke kufanele siwa-maintain siwalungise lolu hlelo ke sesithe njengoba kuuhlelo olukhona nje manje eluneyinkinga njengomnyango bezokuhlaliswa kwabantu sesiyayithatha inkinga zakhona izokwenziwa yithina zonke sizobalungisela nalama flat sikwazi ukuwa renovate lama hostel si appoint structural engineer ozokwazi ukuzobheka ukuthi ingxaki zakhona ziyini sikwazi nanokuthi sithole usonkontreka ozokwazi ukuba renovate. Usibiya uthi ke sesiside kakhulu isikhathi abahlali basemahostela bengenemeke ubese sibophezela ukuthi ke angeke zidluleke izinyanga ezine singalungisiwe lezi zinkinga. Sizoqala uhlelo lokuthi si-appointe i-steering committee esisha kukhethwe ku-elect steering committee esisha for the next 15 days. After lo 15 days ngoba isona sizobe sisebenzisana naso. Inhloso yethu enkulu ukuthi sifuna ukuthi la ema-hostel sisebenzisane nabantu abahlala ema-hostel. Singasebenzisani nabantu ongahlala e-hostel umuntu ongalazi usizo lwase-hostel. Ngcono umuntu ohlala khona ngoba uyalwazi. So once kwakhethwa le steering committee sizobe sesikwazi ukuthi siqhubeke kuyona yonke into esiyenzayo sihamba nabo abantu basema-hostel senze inhlelo zabo. Unobhalo wekomidi lama-hostela usazi Msane uthi ke ungenelela kangqongqoshe kubathokozisa kakhulu njengoba banikeze isiqinisekiso kanye nethemba ukuthi lezi zinkinga zizoxazululeka nje ngesikhathi esifushane nokuthi ke bazosebenza ngesivinini njengoba ungqongqoshe ethembisa ukuthi ke ngeke siphele izinyanga ezine udaba lungalungisiwe. Kodwa siyakuthokozela ukuthi uMEC ufikile ezilungiselele futhi emhlanganweni nanokuthi ezinye izinto abahlali siyayi-accepta ezinye izinto zisazochazeleka makuya phambili so siyakujabulela nje ukuthi akwazi ukufika ngesikhathi esifushane aphinde futhi abe nezinto aziphethe ukuthi lokhu ngizokulungisa kanjena ikweletu ngizoyilungisa kanjena endala into ye-rent uzoyilungisa kanjena lokhu kusijabulisile ngoba lokhu kuzokwenza ukuthi abahlali bekwazi ukuthi behlale bekhululeke ngoba uyanetha awunakhuzane uyakhokha at the same time so siyakujabulela nje ukuthi ungqongqoshe ukwazi ukuthi ayikhave lezo zinto lezo ezabahlali ngicathi sikujabulele lokho kakhulu kabi. Lezi ke izindaba z1KZNTV mina nginguSamukeliso Nqulunga bika ngisesikhaleni. Ngemuva ubakithi imbali zindaba lesakaza udaba lwesikole samabanga aphezulu saseNandi Ohlanga High School eThekwini nalapha abazali bangavuka khona umbhejazane bekhala ngothishanhloko okhokhisa abafundi imali enga-1200 wamarandi umfundi ngamunye. Ungqongqoshe lomnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ukwazi Mshengu uhambele lesi sikole ngenhloso yokuzama ukuqhamuka nesisombululo kulolu daba seluholele ekutheni kuphazamiseke ukufunda. Ukungenami kwabazali babafundi besikole samabanga aphezulu ezizinze lokushini iNandi eThekwini iOhlanga High ngeledlule ababhekisha ngaphandle kwamasanga lesi sikole sekholele ekutheni ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni ukwazi Mshengu aphumeke inqina yokuhlangana nobuholi balesi sikole kanye nesigungu sabazali esilawula isikole ngenhloso yokuzama ukuqhamuka nesisombululo. Ekhuluma neziko lezindaba ngemumva kwalomhlangano uMshengu uveze ukuthi udaba lokukhokhiswa kwabazali ngaphandle kokwaziswa umnyango kwabake iphutha elikhulu kepha ke sebefinyelele ezivumelwano sokuba ke babuyiselwe izimali zabo bonke ke abazali abakhokha kulesi sikole njengoba ke singezinye zalezo ezisohlwini lwengakhokhi. Kwaba nephutha lenzeka la lesi sikole esiyi-North School sokungakhokhwa kusona kusho ukuthi ngenxa yama-pressures akhona ezikoleni nje zonke ngenxa yemali ezingenele iSMT yathatha idecision ukuthi abazali kube khona abacontributayo. Naw ke lonto ke isisuseke uhlevane kwabathile ukuthi why isikole kuthiwa yi-North School kepha abazali bese kuthiwa bakhokhe. Ngesonto ledlulile ngathi ukuthi iSMT ngoba saba advise ukuthi nokwenzeka iphutha uma kube nineyinkinga ezipressing ngempela bekufuna nisibikele njenge head office ibone ukuthi singazama ukulekelela kanjani. So ke i-meeting yabazali yahlala i-report esithola ukuthi bathi abazali cha bona abanankinga laba bakhokha imali ayithathwa njenge donation from abazali. Kepha ke lolu daba ke liqhutshekile lasetshenziswa as a rallying point for political parties amanye a disruptor ukusebenza kwesikole. Naw ke sivumelene ke la ukuthi uprincipal uzobhalela bonke abazali incwadi ukuthi siyacela ukuthi ababekhokhile beze neproof ukuzolanda imali zabo
umzali othi yena ufuna ukwenza idonation esikoleni asayine futhi ukuthi no mina leyo mali ithathe njenge-donation ngiyadonate njengomzali ukuze silivale lolu daba ngabe udaba oluzosetshenziswa abantu abafuna ukuphazamisa isikole. Kuzokhumbuleka ukuthi ithimba lezindaba like labika ngodaba lwalesi sikole phambilini nalapho-ke abazali bavuka umbhejazane babhikisha ngaphandle kwamasango besola-ke uthisha nhloko waso ngokubaqola kwaziseke bebephoqelekile ukukhokha imali engango-1,200 kwaphinde-ke kwanyuswa imali ekhokhwa-ke abantwana abahlala ngaphakathi. Umshengu uphinde wadalula ukuthi sebezoqalisa uhlelo lokufaka iziphakamiso eziphakanyiswe umbiko wophenyo obelukhona ngey'nsolo zokusebenziswa kwemali budlabha yesikole. Umshengu uthi-ke ngeke basabekezelelwa abazali abaphazamisa ukufunda kwabantwana kulesi sifundazwe. I-investigation eyenziwa la onyakeni odlulile mayelana nongaphatheki kahle kwezimali zesikole. So ke lo report sinayo besizosho ke la ku SGB na ku SMT ukuthi sizoyimplementa ke ngoba phela inama findings nama recommendations. So sizoyithatha le report sinikeze u-employee relations wethu ukuze uyimplementeke manje ukufuna babhekane nokuqondiswa kwegwegwe kuzokwenziwa njalo and yonke ke iprocess uyithatha up until the end through u-employee relations wethu. So ke sinethemba ke lokuthi njengoba sikhulume nabazali sakhuluma ne-SMT sakhuluma nabantwana sonke siyavumelana ngeprocess. Sifuna ukusho nje ukuthi angabi khona futhi umzali ozocabanga ukuthi uzozovala isikole kusasa or any other day. Angabi khona umuntu wekolinye political party ozocabanga ukuthi kulula nje ukuzovala isikole. So sifuna ukuthi sithumele nje umyalezo oqinile ukuthi ne-department sisebenzisana namaphoyisa sizo-acta and act family and sizobavulela amacala abazali noma anyone owenza njalo ukuthi azodisrupta ukusebenza kwesikole. Phakathi kwezinye zezinto ezibalwa nezisuse udungunyana kulesi sikole izikhundla zesigungu sabazali esilawula isikole usihlalo waso uNjabulo Mabanga athi-ke kukhona abangafuni ukwamukela ushintsho. Unxuseke abazali ukuba bangabe ingxenye yembhikisho ehloseke ukuphazamisa ikusasa labantwana babo. Okunye balwa nokuthi i-governing board akumele ishintshwe mangabe abazali bengasekho kanti kuwumthetho we-South African Schools Act ukuthi every year kuyagcwaliselwa ezikhundleni ze-governing board. I-governing board in a term of 3 years but makuphela unyaka kukhona abaphumayo baye bakhethe. So umthetho leyo nto ngenxa yokuthi imfundo iyilungelo lomntwana usection 29 of the Constitution Act 108 uma ngabe uvimba imfundo usuke uphula umthetho abezomthetho kuzomela bangene kulolu daba baboshwa abantu bayohlala la bebhilonga khona ngoba vele imvamisa yabo kuba yixexebana labantu asebehlulekile ezintweni zokuthi baphucule impilo zabo bese ke umuntu ebenomona ukuthi ke akaphazamise nanoma ngabe kuthiwa yini ephucula impilo zabanye. So abazali kumele bayigade lento le mabegqugquzela ukuthi balwisana nemfundo balwisana nekusasa akukho kunye. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV. Imeya kumasipala umthonjaneni inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMbangiseni Biyela uthi bazoqinisekisa ukuthi bahlinzeka amakhosi amathathu ngabaqaphi njengoba kudlangeka izehlakalo zokusocongwa kwamakhosi kanjalo nabaholi bendabuko kulesifundazwe. Ekhuluma kumhlangano wamakhosi umenzi uveze nokuthi bazophinde bahlinzeka amakhosi amathathu ngogandaganda ukuze kuzolinywa emphakathini owakhelekela amakhosi. Isifundazwe KwaZulu-Natal sibhekene nesihlava sokubulawa kwamakhosi kanye nezinduna nokuyinto esiyiphenduka umchilo wesidwaba. Sekube nembono eyahlukene ukuba amakhosi ahlinzekwe ngabaqaphi kodwa lokho kulele kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal nongakasithathi isinqumo ngalesi siphakamiso. Umasipala umthonjaneni osenyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal usuphakamisa ukuthi uma usuphasisa isabelo mali salomkhandlu uzophakamisa ukuba kuhlinzekwe ngabaqaphi amakhosi angaphansi kwalomkhandlu nongamakhosi amathathu. Okufanele sikubele umzali ukuphepha kwamakhosi kulonyaka wemali siqalayo ukuthi ongenani inkosi ngayinye amakhosi amathathu ibe nabo abaqaphi umqaphi ongenabayedwa inkosi inkosi. Ngenxa yokuphepha kwabo sikolile kakhulu sakwaZulu nahamba ngesibalo sabona kakhulu sakwapulana nahamba ngesibalo nathi-ke amakhosi asezinkulu siyafisa ukuthi sinelekelele
kule budget le esiqala manje. Lowo imeya lomkhandlu uMbangiseni Biyela uphinde waqinisekisa ukuthi bazokhipha ogandaganda abathathu abazosebenza ngaphansi kwalamakhosi amathathu akhele lo masipala. Phakathi kwamakhosi azohlomula kuhlanganisa yakwesakabiyelwa obuka, eyasoYemeni neyaseThembeni. Lelo khosana lisemposobona lesithi ebelekele phakathi kwamakhosi bogandaganda abathathu osinayo izothola 1 kule budget esekudala. Lesi siphakamiso ushayelwe ihlombe izinduna kanye namakhosi ababehambele lo mhlangano obubizwe umasipala uMthonjaneni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMthonjaneni. Kuphazamisekile ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu Izindlu High eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Kulandela ukuba abazali babafundi abafunda kulesi sikole baye bavala kamasanga kulesi sikole namuhla ekseni bekhala ngokungalungiswa komonakalo wadalwa isichotho kulesi sikole. Bathi isimo sesikole siyingozi kubafundi kanjalo nakothisha, kanti futhi abagculisekile neze ngendlela abafunda ngayo abantwana babo yokukhethwa kweinsuku ekubeni sekwabuyela kwisikhathi esejwayelekile ngokwemigomo yokuvet. Kuphazamiseke ukufunda esikoleni samabanga aphezulu eMgungundlovu e-Izindlu High, abazali bevale isango bekhala ngokushaywa indiva kwesikole esakhahlanyezwa isichotho. Usihlalo wesigungu wesilawuli isikole uShark Prinsloo uthe okwabo ukulalela abazali ukuthi bathini ngoba sebekwenze konke ukulandelela ukuzwa ukuthi ke sizolungiswa nini isikole. So as SGB, what more can we do? We've got to let the parents know, because the parents are calling us complaining that your children have got infections on your chest, their asthma, the school's not in the right state of mind. When we had the last meeting, we took the parents around the school and they were not happy. So this is where we're at. We had to call the parents and say, now listen here, we've sent the memorandum in, nothing to date. So where do we go to from here? Umzali uMzwandile Goge uthe bavumelana bebonke ngokuvala isikole ngoba becabangela ukuphepha kwabantwana babo njengoba uasbestos uyingozi. Savumelana sabazali ukuthi kobaleka ngoba siyabona ukuthi ukufunda kweingane zethu even ezempilo azikho sesimeni ngoba kunoasbestos lapha esikoleni. Kanti uasbestos ubukeka njengento hazard kakhulukazi empilweni zeingane zethu. Izinto ke sicelile nje ukuhlangana kwethu asijabulile neze sabazali, sivumelene ukuthi ke kwimemorandum njoba sashela ukuthi mawukuthi department ayisizwa asiboni ingane zethu singathi sizayivumela ukuthi ziqhubeke zifunde kwisimo isikole esiyisona. Okhulumela uhlangothi lomnyango wezemfundo kwaZulu-Natal oyisikhulu sesifunda uMgungundlovu uSiqhamo Mabinza uthe khona bafuna ukufeza izinhloso zabo ngalolu udaba ngoba liyasetshenzwa futhi ke ukwakhiwa kwesikole akusiyona into encane ovuka uyenze ekseni. Udaba lase-Izindlu e-Izindlu babe nenkinga ye-storm damage ngoDisemba. Salwenza ucwaningo lwethu. Sa discover ukuthi ama-class awu 24 are ready for use, amanye abekho right. Sesibonile ke lokho sasisithi okwamanje ngoba undaba yokwakha isikole ufuna kulandela ama processes wonke la angathi mayingalandeliwe asidalela uhlevana even uhulumeni generally. Sasisithi sivuma ukuthi isikole vele sizolungiswa in the asbestos na yonke lento ne roof yakhona leyilimele izawulungiswa. Kangokuthi ngikhuluma nawe nje ama processes are on the way yokuzama lento. Kodwa kunjalo sathi sizoziletha ama mobile. Uma ungaya lapha kwiStudi manje uzothola ama mobile awu 16 brand new for ukuthi kukwazi ukuthi ku-accommodate ke labo bantwana. UMabinza usigxekile lesi senzo sokuvala kwesikole wathi ke bazohlangana nomphakathi beyozwa kabanzi izikhalo zawo ngesikole yize ke bebelokhu bebikelwa ngakho konke okwenzakalayo futhi ke njengamanje bakhona osonkontileka abafaka useyili kuphahla lwesikole. Ezindabeni ze1KZNTV kubiku Dube eIzindlu eMgungundlovu. Ake siye itolo siyabuya nezinye indaba. Asiphinde sinamukele kuzona indaba ze1KZNTV. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli bezu 15.38 cents kwidola laseMelika bengu 20.64 cents kupondo waseBrithani libe ngu 17.22 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,050 i-ounce kuthi intengo yomoya ongahluziwe beku $97.97 cents i-ounce. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Bahlabene ngenxa izivele yethuba lokuba ingxenye yeqembu lesizwe lebhola labesifazane abafundi kabahlanu base-Izindlu Technical School eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe abebeyingxenye laba abasanda kubuya komela kiNingizimu Afrika eDRC lapho belale khona isibili emva kokwehlulwa iMorocco. Laba bafundi asebevele behambile koqala ukuzilungiselela uziqeqesha neqembu lesizwe kabakwazanga ukuba khona emcimbini obahalalisela obuhanjelwe ongqongqoshe abahlukene ukubala kubona nephile kaNgqongqoshe wezemidlalo nobuciko kuzwelonke uNocawe Mafu. Iphini likaNgqongqoshe wezemidlalo nobuciko kuzolonke uNocawe Mafu uhambele umcimbi wokuhalalisela iqembu lebhola labesifazane lase-Izindlu Technical High School eMgungundlovu obuhlelwe yihhovisi likaNdunankulu wesifundazwe. uMafu uthe ukuqokwa kwabafundi abahlanu ukuthi bajoyine iqembu lebhola lezinyawo labesifazane likazwelonke kusho likhulu ngezemidlalo zezikole zaKwaZulu-Natal. Siyajabula ke nokuthi manje nje basilapha nje abahlanu kubo sebe selectiwe ukuthi bayodlala kwi-under 17 national team. Ebona ke lento ithetha ukuthi 1 i-school sport ne-development sport lento kuthiwa i-grassroots sport ibalulekile because amathuba amaninzi xa sikhuluma ngesport sikhuluma sicinga ngabafana sicinga nge-national sicinga ngeetimu ezinkulu o-Kaizer Chiefs o-Maritzburg United silibala ukuthi iqala ezantsi lento abantwana bakhule nayo. Abafundi abayingxenye yeqembu lebhola bathe ukuqoka koza kwabo kuyimphumela yokuzimisela kwabo. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngo-teammates bethu behambile beyo-national team because bebeyimisele nasegroundini nathi sibajabulele futhi ngale ndlela esimanga. Kusigqugquzela ukuthi sisebenze nathi egroundini ukuze nathi sibalandele sibonele kubona. Omunye umfundi uphila Sandi Dladla uthe okwenzakalile kusho likhulu futhi babonga nokwesekwa. Lokho kwenzakalile kusho okukhulu kuthina angazi nanokuthi ngaqala mase kuthiwa ngiyabala. Sithandana nokubonga kakhulu bonke abasupportayo bonke nje abasinika ithemba lokuthi soyenza le nto lena nakho singakwenzanga ukuphuma number 1 kodwa number 2 usho okukhulu nje kuthina. Siyabonga kakhulu. Kanti ke laba bafundi abaqokiwe abakwazanga ukuba ingxenye yomcimbi njengoba ke sebehambile beyozilungiselela eGoli. Ezindabeni ze1KZNTV kubiku Ayanda Dube emkhondeni eMgungundlovu. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalendeleko osukwini lakusasa. Nabendlovena amandla ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.